Winganiza wethempela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana yewesilisa obanjwe egcekeni ke la komunye umuzi ngazo ke isikhathi ke sabantu ke abahambayo eNtatha njengoba ke bebhizi ke ematasa ke ebevuvuzela phela ke okusamuthi ke ebewuphathiswe uyena ke unina bafowethu impela ngapha basikena kulolu daba icela banginibingelele kuyona ke Mboso City MTV ngithi nje uma usaqala ungena kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonzo zithola zonke izindaba keshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wenganiza wethempela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana yewesilisa obanjwe egcekeni ke la komunye umuzi ngazo ke isikhathi ke sabantu ke abahambayo sengisho phela ke laba basebenza ke ebusuku ke wenganiza kwethu kanti ke wenganiza wethempela yena ke lo wesilisa ke obanjwe phana ke esavuvuzela ke omuthi ke egcekeni ke ethunye uyena ke uma wakhe wathi hey mntanami uyababona phayana abantwana bakhona engeke mani yazi wena bayakuhlula bayaphumelela wena awuyinto yalutho nje kodwa yazini thatha nangomuthi ufuye ufafazela phaya egcikeni la khona nangempela ke wenganiza kwethu ke umfana kama uvumeleke phezulu wathi yazini ma olethi uqinisile bayaphumelela lutho mina lutho la ekhaya hayi awuthi lo muthi ngive ngigijime ngiyufafaza phela hayi ke wenganiza uthi impela ke yena kumfana ke ubese egijima phela ke eyongena wona lo muzi ayalelo kuona wafike wavavaza wona ke umuthi kanti yeye kukhona ke ongalele kona lo muzi wavusa abanye ngocingo wathi hey naku phela sengibona usibanibani la enza into engayiboni kanti namagate akhiwe akavulwanga hayi ake nivuke nizobona nayimihlola hayi ke wenganiza thimpela kube sebanjwa kanjalo ke lo wesilisa ke esavuvuzela wona ke umuthi awuphathiswe uyena ke unina bafowethu impela phela manikhuluma kakhulu ke ngicela ukuthi ke kinishele phela kumsindo owenzekile ke mangaba ke kubanja yena ke lo wesilisa naye ke futhi ke ephinde ke egeqa ke amagula ke eveza ke umuntu ke amthumile yini uthunywe ubani la ekhaya chazela abantu ukuba wena ubani wena chaza mina ngobani wena chaza ngumagagasi mina wenze yini lesikubamba ngasikhathi la ekhaya uzokwenzani hayibo chaza uthunyiwe mpela uthunywe ubani umama uthume uzozwana la ekhaya ubethe ngizochela umuthi la egcekeni yini la ekhaya senzeni kuluma anenze lutho mpela manje wena uzotholani ngalokho lutho mpela yini phona waphi lo mama ukuthunywa owaphi wale ngasesitolo kakhanyile mpela ngasesitolo kakhanyile lenzansi mpela uphi lo muthi ebekunikeze wona pho hayi ngochelile lapha ngaphandle kuyimpuphu athe ulahlile futhi wena kangichele ngochelile uthango angof